ukulindela kahle kulolu hlelo? Okokuqala into kalendela kulolu hlelo kwethu ngingathi nje kunama surprise ngoba akusona istory lesiya. Angithi story mina akaze ngise story. Okay. Nanokuthi TV akunendaba nje ne-TV esikhathi esiningi vela kuyona nje into zami TV. Lapha namfowethu kuvezwa impilo unqo original kaMthandeni. Yes. Nempilo unqo ephilwa umuntu omaskandi insizwe esuka emakhaya ephila ubunsizwa iphinde iphile impilo ikhula njalo ukuthi mawumaskandi uphila impilweni kahle. Lapha kuvela izinto ezingamahlazo yabo. Ingakho nje ngingeke ngayiqhenya kakhulu noma ngajabula kakhulu ngoba imphumela izovela mase belibona abantu uhlelo ukuthi uyangithanda noma uyangizonda ngoba lapha nasi ethi ngilandelwa amakhamera mfowethu noma ngabe ngikuphi lapha engikhona athathe lokho engisuke ngiyikho noma engisuke ngikwenza futhi namakhamera siyaxabana nawo usuku nosuku ukuthi ngingitshele mina okhathe action noma lingipende ubuso yabo ngoba lento engiyiyona ngifuna nesizulwane sami sazi ukuthi umthandeni kuyiqhawe ngani ngoba izincwadi ziyofika zidukisa umlando. Okay, mhlawumbe ke wena njengomthandeni njengoba ukhuluma ke futhi ke nangomlando wakho ubheka ukuthi ke yini ongayizuza ngalolu hlelo? Engizokuzuza okokuqala ngizozuza inhliziyo zabantu abaningi abebeyitshela ukuthi umthandeni bayamazi kanti abamazi. Okay. Ngoba abantu lapha bazothola ukuphila kaMthandeni, bazothola i personality kaMthandeni ukuthi umthandeni kahle ubani. Okwesibili ngizophinde ngizuze ukuthi kukhule isithunzi negama lika Maskandi ngoba ngivele nganameka nje igama lika Maskandi ngaliyekela igama ngoba mina ngilendoda ke nje ezibhukuphuke ekholelwa nje kuthenini idumile mawuthi wena ngidumile kuwe okwakho lokho akunendaba nalokho ingakho ngezwe ngibona ngishana nama celebrity ngoba angina celebrity mina yimi celebrity. Okay, asikhuluma ke ngabantu abangabazi umthandeni eduzane mhlawumbe izini abazoyibona kulolu hlelo abangazazi stalo ngomthandeni. Mfowethu ngizoyidedela imbuzi ngoba phela vele fanele ngithi idedele khona soya ngeshoti izinto abangazazi stalo nje ngizovela ngiqonde nje ngicacisa. Uyazi bafowethu ukuthi ngizovela ngiqonde ngqo emcabangeni yamabhinqa. Ngifuna ngathi ngifisa ngathi lenkulumo engizoyisho manje umuntu engadonsa ifona record ngoba lento lenkulumo ngelinye ilanga khona la kuyophoqa konke iphinde idlale. Okay. Into oqala abantu engifisa belindele ukuthi umthandeni akanasi isitha akanayo imbali. Kwaye kwenzeka phambilini ngiyakhumbula nje ngo20 banibani 15 kanjalo 17 kanjalo angina imbangi engayangiqhathaniswa nayo ngiqhathaniswa nokhuzana uyabo. So mfowethu ke wahamba ngesikhathi phela kuyakhuleka sengikhulile impela manje yabo and sengiqondile ukuthi amabhinqa ayangithanda uyabo anginayo imbangi ngingenayo nje imbangi hayi ukuthi ngiyomuntu wamancoko ngumuntu ongcwekayo njengensizwa kodwa lo lahlelo kunento engifisa abantu beyilindele isivumelwano sika SABC neproject yomanqele. Okay. Sithi ukuzomanqele befakele iartist labo wathi kufanele ke uzoqhathanisa iartist leliya nomthandeni kube uqhude maningini. Okay. Ufuna loqhude maningini ukucacisa awulona uhlelo lwami uqhude maningini. Okay. Ngikusho lokhu ngikusho akekho umuntu engihlonipayo kulokhu ukuthi ngihlonipha isikhulu noma iboss ethile ngoba bayazi na abe TV ukuthi ngamane kuhlukana inhloko nesikhandi kwamanje uma ngoba mina ngiqonda ngqo eqinisweni angiyena umdayisi angikwazi ke lokudayisa ngozulu mhlambe kube ukuthi abelungu benza ibhizinisi benza imali ngegazi likaZulu noma ngegazi labalandeli bami uyabo noma abalandeli bethu abangamabhinqa abalandeli fanele beyiqonde lento ukuthi egcina usuku iyasilimaza lento ukuthi ngoba basifuna amathuba athile lokovela ku TV lapha sisineke khona bese sidayisa ngabantu bethu uyabona lapha bafowethu akuliwa lapha egcina usuku mina angilwi namuntu kungenzeka kube khona umuntu mhlambe ukuthi mhlambe uyalwa nami makukhona umuntu olwa nami uyasazi istory sakhe yena miyekelwe nami musuku umlekelela uyabona wena uzobhala umlando musuku umlekelela ngoba mina uyabona mina ngifuna ukutshela mina manginenkinga mina nendoda manginesitha okokuqala indoda yathi uthi la ihlala khona okwesibili mina ikhiye ziyangibanga uyabona ngibanga zikhiye zeyimoto mina uma indoda isebhedini bangena endlini yami nje ngithi bova kunjani ukuthi ubova hayi ngizokuphuthumisa mina eqhawe ngizoshesha ufike ithi push ndathula wena baby range wazi wawu kuphi sibuka zikho umzabalandeli eGoli ePali uyabo
zingibanga ngempela ikhiya ngiqhamuke sengithi imemfu uyabo so nje ngifuna ukuthi ngiqonde lento ngoba omunye umuntu ufana aqonde ukuthi nasi sibindi sobunsizwa kodwa lapha ngisebhizinisini akunawo umsizo mina obuphukuphuku obungabulalisa abantu kungcono ngafa mina kunokuba kufa abalandeli bami. Okay, asiphathe ngomyalezo ongawubhekisa ke kuma Red Nation. Siyazi ukuthi ke asilalele ngalesi sikhathi imapha amazwi ongabanikeza bona ubatshele ke nokuthi ke mhlambe yini ke abangayilindela nakho sibheke ekupheleni konyaka. Ama Red Nation empeleni mangikhuluma ngama Red Nation ngikhuluma nje ngendima ngamaskandi yonke ngoba bonke abantu sebengama Red Nation manje ngoba kuphilwa isitayela sami vele emabhinqini.